Akukacaci ngekusasa lomqeqeshi we-Orlando Pirates kulandela imibiko yokuthi umqeqeshi wamanje uJose Rivera usazolishiya leli qembu. Phakathi kwamagama amataniswana alesi sikhundla kuba lo mqeqeshi onamava uPitso Mosimane. Intshisekelo yokuqoka kwakhe ibonakala ikhulu. Kushubile ukuqagela ngemuva kokuthi izihlabani zakudala zePirates uAlbert Mahlangu noMpho Makole bephumele obala abaphakamisa uMosimane njengofanele athathe izintambo kulezi zinkundla zaseSoweto. uMahlangu noMakole baqamise ulwazi olunzulu lukaMosimane ukuhlanganisa ukusebenza ngempumelelo kuMamelodi Sundowns, Bafana kanye ne-Al Ahly njengezimfanelo ezingasiza amabhakabhaka ukuthi aqhubeke nokuqhudelana ngemuva kokuhamba kukaRivera. Yize zilokhu zidlondlobala lezi zinsolo, uMosimane wathathele phansi lawa mahlebezi wathi azikho izingxoxo ezisemthethweni ezike zaba khona phakathi kwakhe neqembu lamabhakabhaka. Lo mqeqeshi ongowokuzalwa eKagiso kumanje ugxile ohlelweni lwakhe lokuthuthukisa emazingeni aphansi iPitso Mosimane Youth Football Initiative, nokuyinto emenze wabamba iqhaza elikhulu ekuqeqesheni nasekufundiseni ezikoleni nasezikhungweni ezahlukene. Yize savulelekile ngokubuyela ekuqeqesheni ngaphansi kwezimo ezifanele, uMosimane okwamanje ugxile ekwakheni umlando wakhe wesikhathi eside ngaphandle kwenkundla. Uhlelo lwakhe lugcwele ukuhambela izikole, izinkundla zokuqeqesha nezinhlelo zentuthuko, okukhombisa ukuzinikela kwakhe ekufukuleni ithalente langomuso nokuba negalelo ekukhuleni kwebhola eNingizimu Afrika.